Ngiyanikelela abantwana benkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Amen. Uyingcwele. Amen. Ngizocela umfundisi Ntombela wasedumabisabwe angifundele thandazo yesabatha inkosi imbusise. Amen. Isandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha. Isihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane. Senkumbuzo yokuzila. Inkumbuzo kaNkulunkulu. Ngiyaphinda ngiyanikelela abantwana benkulu. Amen. Amen. Bonke ubuhle bomhlangano. Suka emzini wasefika zofika la. Bona konke kusahamba kahle. Amen. Umhlangano wanamhlanje umkhulu ngendlela yezibanga. Lento kaShembe makawayethi unyakazisa. Ungathi uyayiphaka ukuthi ayiphakame kakhulu. Amen. Nyaka nonyaka Nazaretha biyakhula. Kunyaka uthi lesasingebangaka. Nangaloza unyaka sobe sesibaningi ngaphezulu kwalokho. Amen. Amen. Umhlaba usubonile ukuthi ayikho enye into ekhona emhlabeni ngaphezulu koMnazaretha. Bese ngibonga ke tenhle yebongo. Bonke uhulumeni wesifundazwe ngokusihlinzeka ngeyinto eziningi njengaku amanzi amaphoyisa indlela besihamba kuyona. Ngibonge nani badlala amaNazaretha ngendlela eniphathe kahle ngayo endleleni. Amen. Unyaka khona police station la, akazi bekhona police station. Kusho kona ukuthi lento kaShembe kude la yakhona. Ngiyacela-ke amaphoyisa asemthebheni waseThekwini abekade siphelezela siza la. Nawasendwedwe sihlangabeze endleleni asipusha. Azaza sibeka kulawa la insuze. Engathi uNkulunkulu ababusisa, abakhuphulele inkundleni eziphezulu. Amen. Ngakhohlwa futhi isibhedlela saseMantobelo esiwusizo kakhulu kuthina. Abantu babengabe bengaphathekile kahle besibathuthela khona. Ngathi uNkulunkulu nabo bangabusisa. Amen.
kuNenkosi izinkosisi. Amen. Njengoba ke sibuthele sibaningi ngisingaka la. Sizolanda ibusiso. Amen. Yenzeka ke afike umuntu athi uzolanda isibusiso la ahambe ngaphethe lutho. Ile ndlela yokuthi sithi sonda la izindaba wena ubugunduza amadokodo lapha. Tshotshela amaNazaretha angazotshela. Ayathandaza uma untshotshela iNazaretha lithandaza ngale nto ukuthi untshontshe noma ungasafuni. Kodwa lokho kwenziwa ingane zethu angisho abantu bomphakathi ingane ezalwa yithini eyintshontshayo la. Wonke umuntu uthatha yonke into ayazi ukuthi le ngane yami le ayingihloniphi ngisho ekhaya kodwa ayilethela. Mayisifika la besimhlaza. Le ntaba ngiyacela abantwana beNkulunkulu yintsha. Asingayingcolisi. Asifici inhle siphinde sishiyile. Amen. Ukuze ukombela jabule ngathi. Kuya ngajabule ngathi. Kuya ngajabule noba uthi ngoba amakhosi bajabule ngathi. Ngoba silana nje sibela kude nokusupheka. Siyahlupeka kesinye isikhathi la. Ngoba wonke umuntu olwayo uba lo nomuzi wasebuhlini. Kodwa uzalwe umuntu yinina. Enhamba nihaqasa la kubantu bese benihlula futhi. Thetho yohlangakazi. Omkhulu uNyazi izulu. Sasihamba sodwa. Kungekho abantu abayihlangakazi. Sikhuphuka ngesikhathi esithanda ngaso. Sehle ngesikhathi esithanda ngaso. Mase sethanda umkhuthu kwehliwe athi uyabo umhlangano oyehlini. Nasuka ke nina. Naka le mhlangano ehlale yakhiwa le ebhedayo. Nahlangana nahlulwa. Basiphuca ke indaba. Noma ke basiphuca indaba kodwa yona engasasifanele thina isincane nathi. Amen. Sahlupheka ke ngoba phela kwase ubaba wayesevele babe seyitholile le ndawo. Uba uthi ngoyivele seyitholile ndawo kodwa le ndawo yayivele ikhona eqaleni. Ngoba le ndawo ineyikhonkwane nezinyawo. Labo bomkhulu enyashela khona itshe ngale ngezantsi itshe iseyifalishi linezinyawo. Uyintombazane ya lapha ngali. Ngoba unyaka yasifika yasifaka la unyawo kulo unyawo lifaka ubaba omkhulu. Ya buyisile nje lapha kumina yathi ifaka unyawo kade yogeza. Yavele unyawo lawo laphendwa laba namasese same time. Kufanele kube ubanike manje osizayo sekufanele kulethe kumina. Ngase ngene kuvaselina ukuthi stop. Akuli alifakwa unyawo la kuwafaka unyawo laba bankulu. Amen. La wona ngaza khona bankulu unyawo lakhe lalingana. Labo bankulu khona kuseyifalisha. Ofaka unyawo khona olandela ubaba omkhulu. Ofaka unyawo khona olandela lowo. Uze kuthi umhlaba lo nyawo linganiswa kanjalo. Nakho-ke ukuthi nenze izinto engeziwe entabeni. Nisidalele inkinga.
ngoba sazi le ikhukhula ezathemba nabantu nomhlaba ezadalwa yithina sonile entabeni. Indaba ke size sifika la. Baqala ke basinika usuku olusegcineni. Okufuthi njengamakholwa asebuhleni. Sahlonipha sathatha lo suku la sifane senhlangakazi ngalo lasegcineni. Saya ngalo nyaka. Base bethi ngolandelayo kuzoba yithina bokuqala. Thema sekufika unyaka olandelayo base besishintshela wayabona futhi begcineni. Bathi siyangcolisa. Sibaningi kakhulu. Kodwa mina ngangikhipha amaloli ayoklina inhlakazi ngizoba ukugcina singcolisa kade klina ba akaza abantu azasebuhleni angcolise ashiye ngcolile kunjalo masihamba la endlini khona abafana la nabakhosazana abambe bebutha lokade kulahlwa phansi manje umuntu wema engasakudinga endaweni so engasakudinga. Kuloko sebethene asiba ukugcina. Okwesibili hayi sashintsha. Ngoba khona ukukholwa kuhle ngokuthi uyithane. Uyihloniphe. Sangabe sisaya ke khona lapha wangena umdedela. Mase ngena umdedela into elandelayo ufanele uphume umhlangano. Kuba nani wanazathi nako ukuhlanya. Wakhona ke ngisabathi babephethe ibhonyana babethetha lapha umama. Kusho ukuthi selifikile usuku lokuthi siphume umdedela usubho singenile kodwa sinayo into abesoya kuyona ngathi mina sihambile akangena uNdlovu egumbini ashaya insimbi sihamba manje asesingena ke thandazo sesiphuma sihamba saphumula kwenkosi saqhubeka njalo saphumuza saqhubeka njalo sasaphi ehomisi. Noma engiyakho intaba kodwa into kaShembe yibi. Uyabona into kaShembe yibi noma uShembe lo phambi kwenu angasathule manje ngeke yeke ukukhala insimbi yasebuhleni. Yokhale ngo9 ikhale ngo6 ngoba phela umsebenzi kaShembe uvele ukhona. Amen. Uyohlala ukhona futhi. Sase sisuka ke sahamba. Saya sayofika ehomisi. Ngoba la selifikile usuku lokuthi uphume umhlangano. La vela bakhona futhi usuku olunjengalolu. Ola kufanele khona uphume komhlangano omkhulu wayesekuphakabile. Wasebatshela wathi umkhulu kusasa kunyanga izulu. Thatha ubhoko lami ngithatha isitsha ngibekana ngiyavuma kusasa. Ngoba abantu babenovalo bonokubesaba. Kanti into bayinoNkulunkulu ngingabuyisaba. Amen. Wase wephuma komhlangano nathi senze njalo saphuma. Sayophumula ehomisi. Masifike ehomisi sase kuba khona amadlangana konke sakwenzela khona ehomisi. Kwakuhle ngale ndlela ukuthi ehomisi ngathi siphezulu kwentaba. Amen. Yonke imikhosi eyenziwayo lento yentabeni sasiyenzela khona ehomisi. Imigidi eseyehomisi. Konke isizwe sasehomisi, yonke into esehomisi sasesiphenduka siphindele ekhaya. Amen.
ngoba silifezile idingo likaNkulunkulu uphambela wasibona ukuthi siyenzile intando yakhe ngoba siphumile ebuzini sokuhleli sahamba kodwa lapha phezulu savinjwa womubi kuba singafiki khona kwahamba wafika unyaka olandelayo nangawo unyaka olandelayo ehomisi nakhona kwakunezinto zakhona ezazenzeka wakujwayele ukwenzeka entabeni sasamkhulu nobaba kwabuya kwazokwenzeka ehomisi ngesinye isikhathi sisekhona ehomisi lapha sokufika intombazane yamanje ongafiki ingeno ikhizana endlebeni ilele lahamba kakhulu ikhuzane langena endlebeni lahamba kakhulu manje basehambe kakhulu ikhizane mayithi ekliniki balibheka ngethoshi balithola selikude kakhulu ngeke kusakwazi ukukhipha waseza nayo umafiki umafiki namazi lolungisela lapha ema-ofisi wasefike nalo sisi uyakhala khizani lapha qoza phakathi endlebeni bese beyibeka indaba bese nami ngicabanga ukuthi kuzokwenziwa njani mawundlu bese ngithandaza omncane boShembe ngisizini base ngibusisa amanzi ngamleke ungafika athi uzofika umfaka endlebeni le ngene ikhizana ngomfaka endlebeni bese ethi kulala kancane bese ehlisa indlebe uyibhekisa phansi wasefike wenza lo mafiki kuthiwe kuthiwa ngeke ufanele yohlinzwa bale dokotela fanele yohlinzwa ikhizana likude kakhulu base bafaka ke lamanzi ngokusina wenza njengoba ngishilo wasebheka phansi ekuseni wayebuya eza nomafika zokuba ukuthi ikhizana liphumile amen ngonyaka ke olandelayo sifuna yona njalo le kusafuna le ntaba le iyalungiselelo sasuka ke ekhaya futhi uphuma umhlangano sahamba phumela zomithi sahamba ngafika ehomisi ngaleso sikhathi sasibuka njengabantu ababi thina basebuhleni njengabantu abanodlame saphumula ehomisi these siphume ehomisi wakhona le moto yamaphoyisa le ethelana ngamanzi nayazi moto yamaphoyisa ethelana ngamanzi makuthiwa khona abantu laba abasisudlame ivele ime phambi kwele moto bese nithela ngamanzi nto yancinza ngaze ngwezwe hayi saphuma sase siphumula ke lento ehomisa sase siyophumula esigedleni lapha amkhosi ndaka isigadile njalo le moto le wakhona abantu abakhona entabeni nathi sikhona sihamba sanima sithi ukuhamba kancane sesiphumulile esigedleni sesisuka sihamba kancane sesithatha uright
abaningi abantizwe zabo zazingekho kuthina basala lapho. Abanenhlanhla abakikizo. Khona ngenayithelo kufile. Wabuza umnomzana wathi awukuphi kanti usisaphi? Shembe akabuza. Kusho umkhulilanga uthi thina nisho izulu nasibuzwa. Mase into sithi siyayifuna. Iyalethwa thina leyo nto. Sisho ukuthi sifuna ukusebenza ngaleyo nto. Ngisho umuntu uthi uzofuna ukusebenza ngalowo muntu. Ngoba kuyenzeka usebenza kushembe kanti imisebenzi oyenzayo ayilunganga. Bese mawusuhamba emhlabeni bese ushembe ekuthanda ekudabukela. Lo muntu bengisiza lo muntu ngicela ninguyisele yona ngithi umpholishe. Uhamba ngesikhathi esiki pholishekile. Mawupholishekile ufike asebenza ngawe upholisheke bese kuthatha eyokubeka endaweni engcono. Yepha ke mawungazange upholisheke ubhisela la kade ubheka khona. Basebuza ke lo wathi abantu usisaphi? Nathi nginamhla ngihlala la. Ngathi ngene esitimeleni mina udrive. Ungayibuza kanjani leyo nginisaphi? Ngoba isitimela sikabhombela sesiyobhathwa khona kubhombela. Amen. Asho ukufuna kakhulu omncane. Ngoba mayelahle ufuna ukulahleka nini? Manje njengoba nginthisala bangintshengisa ukuthi ukukholwa kwami thina kuney'thelo. Naku iqhakazile intaba emhlophe yonke. Amen. Sashona phansi-ke laphaya. Kwavuka abantu belele. Ngoba masekuhamba nina abanazathi asebuhleni. Uvuka ngisho lele. Omunye akalali ukuzothi ubone ingane makuthi unyuye. Ekuyikhuliswa ocricket ayilali. Noma kuzodlula thina kuba njalo abalala abantu. Sasa sishona phansi-ke sase sefika lapha ethempelini leli inhlangakazi bafike badiphanisha saphumula kwadiphanisha eqinisweni mina ngangazi ukuthi nginisaphi angeke nginisuse emzini kakhulu inyanga yezulu ngingazi ukuthi nginisaphi kanti futhi angeke nginisuse emzini kamkhulu inyanga yezulu nginise empini ngoba ngiyakhumbula amazwi awasho uma ekhulunywa ngawo mhla esuke ephakameni. Ngiyakhumbula amazwi awasho mhla esuke ephakameni. Awathiwa wathi wabuza kwabanye babephethe ikhaya wathi nje wasithi kulibhama wathi le imolonti wathi omunye yini le isizenze wathi abahamba nabo bangilandela bashiye baziwa ngalento. Ngangeke nginise lapha entabeni enhlangakazi kusikhona impi. Ngangiletha lapha ngiyazi ukukholwa kwenu ngizokholwa ngendlela eniyithandayo. Engenayihibe akho umuntu ozondukula akho umuntu ozondihlasela ngizobe ngihlale noNkulunkulu kahle nje la. Amen.
iliphiwe sibili 2 verse 2 no 3. Oh, yes, sir. Oh yeah. Ngalisani ukuthokoza kwami kube ukuba lemqondo munye nothando lunye, ukuba nibe nomqondo munye ninothando lunye nenhliziyo nye niqonde nenhliziyo niqonde into enye, nibe inhliziyo nye niqonde into inye.
ningenzi lutho ngombango ningenzi lutho ngombango nangodumo lwezwe kepha ngokuthobeka nishaye sengathi abanye bakhulu nani nishaye sengathi abanye bakhulu kunani ngiyabonga baba sayeka kulentabeni ngoba kwakhona babekhona sebesiphucile indaba sasesiyidedela ke kubona ngoba thina sasinani ithemba ukuthi khona indaba obaba uthi ngasitholela yona konke nje ngingazi ukuthi ngingabongwa kanjani enkulunkulu yakagcwenza nento ngabongwa kanjani ngiyale nto enhle angakabasenzela yona uyazi thina kule ntaba yethu asisahlupheki siyaya yona futhi le ntaba yethu inhle kakhulu futhi le ntaba uyazi kule ntaba yethu indala kwase kuya nombani khona uyokwazi inkungu enaliti ufice khona inkungu igweze ngenaliti fica yonke into le miyeko izangoma fica yonke into lapha kanti intaba iyintaba iba nokungcwele mase kufika ushembe manje abantu ababona amanazarete yakhona bese beyaya ibhekeni ke le intaba amadoda kwaphela masishiya ingcwele size siphinde sifice ingcwele niyabona njengoba nezala sibala gcwalisani ukuthokoza kwami ukuba nibe mqondo omunye nami ninothando olunye nami Nkosi yamakhosi nibe inhliziyo enye nami Nkosi yamakhosi iqondo into inye nami Nkosi yamakhosi ngiyabonga ngoba nangilandela sesafika la ningenzi lutho ngombango nangodumo lwezwe asikholelwa phela abantu sikholelwa thina ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu ubhombela esithatha azasithola indawo enokuphumula kuhle phezulu ngeke sisenze ningenzi lutho ngombango nangodumo lwezwe asenzeli izinto basikholwa umuntu nomuntu uyikholelwayo ukuthi mhla ehambe emhlabeni ushembe amkhumbule into emanazareta inhle abanye babefisa ukuthi siye entabeni endala ngathi sasikhathi sasingayi phela ukuyolwa sasisuke ekhaya sikhulume emagetsemani lapho ukuthi sicela basiphelezele ubaba nomkhulu nobaba omkhulu nomkhulila siyobakhonza hayi ukuthi siye empini manje awukahle lo muntu lo owayethi ngiyanidukisa wayefuna siyenhlangakazi khona abantu khona yebo munye umuntu onolwazi la mangithi mina kiwe lefanisile wena okwakho ukulalela bese wenza njengoba ngishilo mina njengoba ngivela angingedwa la nginamadoda kayini wabone phela mina uyabona nje kuye kufika abantu baba ngabeshwela ekhaya
Angimthinti uthintwa yibo laba abangabonwa bese sukume ehamba umuntu. Mina ngimele bona. Mina ngesikhathi nginithatha nginijikisa nginiletha la. Yangenza nje umkhulu wamenza. Mhla lento ephume ephakameni wathi abapolitically abayishiye phansi bangilandela. Nami ngiye enhlangakazi nani. Ngoba phela kuyochitheka igazi. Kanti asisuka ngasempini. Sisuke sizokhonza, sikhonza la ubaba kade ngibasho. Uyahlupha ukuzenza usiyazi ungazi lutho. Ubaba wami ongizalayo uhamba nje emhlabeni usesitshengisile le ndaba. Washo ubaba wathi ethola le ndawo. Wathi ngiyabonga. Ngiyabonga koBhombela. Sengiphumile lo mfana kaCimba lobe ngihlupha engasangazi ukuthi ngiyini. Shembe ayikhuluma inkohlisi khona into esihlupha nje wasila. Ake kungathi ufuna ukuzala ngaba akazi uzofunani la. Nani mana zena benhluphe. Abanye beni bathi intaba kanzama. Akuyona intaba kanzama. Unzama kana ngisho umuzi unedokotela njengalani. Le ndawo yanikwa ubaba. Ngathi mangikhuluma ke ngowasezulu le ndawo yabuyiselwa kubaba ngoba le ndawo inenyawo kaBhombela. Kwakuvele kaBhombela. Amanazareta mayesefuna ukupenda ngento ayakwazi amanazareta ukupenda igcine sikufanele into. Ake ipheleke le nto esontweni manazareta. Akuheleze umoya uzana kube khona uthando phakathi kweNazareta neNazareta. Amen. Singaba umuntu munye. Kupheleke nokuba ngiyikhundla. Hey, awohlalo. Yakhala ntamba manje. Manje namhlanje ke manazareta yokugcina lenkonzo esikuyona lapha ezidala. Siyahamba. Siyacela ke nje ukuthi uNkulunkulu uBhombela babamkhulu khulilanga uNyazi noba ukuthi ngoba wazi siphinde ngoba baphinde basiphezele basiphe lamandla babesiphe wona eqaleni. Amen. Awazi ibona ayikazi bekhona into nje emhlabeni ukuthi kuma khona abantu abamba amakhilomitha amasuka le ekhaya. Anibali. Oh madoni hamba njani bani matona. Mani ngathekisa ke mangaki? 86. KweManazareta. Elojwayele ukuyibheka izinto. Ngelinye ilanga ubaba omkhulu wahamba nani. Ubaba omkhulu kusondela insuku zokuhamba emhlabeni wasebuza. Bathi we madoda njengohamba nani mase qhamuka abantu ungasekho sebebuza ukuthi balobelelamba nani nothi bani. Baqhamuka bakhuluma lo nalo basho Johani umbhabhadisi. Wafika washo yonke into la Jeremiya wadaya kuyona leyo nto. Ubuso watacanyona leyo nto. Kodwa thina sebatshela ukuthi mina nginguye onguye. Amen.
ubani ophika ukuthi ushembe uNkulunkulu mayethu babamkhulu ke lapha kulawa matsha ayisithupha kunamatsha sawabekana nobaba mhla sisekela umhlaba ngibani la ile lethezini esephendula abantu ngeke amazobhabhatisa wathi mayebuza amazobhabhatisa ukhona uNkulunkulu wethu ukuthi uNkulunkulu ude kazazi phe kusasa kodwa abantu amafosholo lapho kumele uqalisha ngithi lapho kumele sibili wathi kuphumele lesihlanu lesithupha wasethi mbalini ngahleke masesifikela egcineni ubani owayazi khona amanzi lapho ulwandle lona elihlehlisa nje wayeyini hayi bandla hayi wemadoda uNkulunkulu phela mayikhuluma ukuthi oletha kunina uNkulunkulu ayofana nani ningelonisa umlomo Inkosi yamakhosi. mina bese ngifuna uJesu la uJesu wayeyinto esizweni sakubo mina ngeke ngizisho ukuthi ngini into unknown Inkosi yamakhosi. Njengoba ngazuthi labantu bonke abezana bathukile akekho nosenzize omunye de wemfoti yabona ukuthi sidukile hayi abadukile mina abantu bangibona belele ebusuku omunye kufika bakubo kuyena kuthiwa hayi UNyazi. ufike unginikele lapha usho ukuthi siyafa la sikhona bese fika lo muntu efike emnikelela ke lo muntu wathi ufika usibani bani ethi uzomnikelela la bayalimala la bekhona bese mina ngikhipha isibusiso uhambe noma amasonto amabili noma isonto lodabuye umuntu athi ufikile umuntu okuboza obonga wathi ngiyabonga mntanami into ngizele yona sengihleli kahle amen abantu bezana nabo bena nje imisebenzi abeyizeli nje abantu abayingazo izindawo yabona mina ngeke ngiye emaromeni noba mkhulu wahluleka waye usini manje wayefuna umbhabhatisa wabuya nenkomishi wathi hayi mina ngiboniswa ngakanje ukuthi ubhabhatisa inkomishini kuna umfulo ogelezayo yabona mina angiyi kwamanye abantu hayi ngoba ngiyiqhenya amabandi eza kuyina Jehova amabandla. yabona zolo lokube khona umfundisi thizini uthi uthunyiwe la ekhaya futhi impela nje uphethe isonto elikhulu nje futhi uthi uthunywe kumina akaze wacela isibusiso sikushembe Amen. niyabona mhla siqala ukufika kule ntaba le ngiqala nawo lo muzi ubhalwe eBhayibhelini kuthiwa umuzi wakhe entabeni ngesithele iloya
Nkosi yamakhosi. Iyona ibambisanani. Amen. Ngabe sengifisa sifika ke ngelonga lokuqala sifikile la. Ngabe sengithuma befundisa bazosihlolela intaba le. Ngoba sekuzofanele ukuthi sizosabatha kuyona. Okufanele sizoyibingelela qala bese siyasabatha. Base ngithumela befundisi ukuthi abazoyibheka le ndaba le. Base bewela ke befundisi befika la. La ngime khona kwakukhona isikokele isiyingi noma uround wakhiwe ngamajeshi ngethempeli onesango longena nesango lokuphuma base kuye bengitshela ngase ngithi na sa driver sabuye sezala ngazoyibuka lento base ngithi yakhani pulpit yami iyona ke indawo le engime kuyona. Amen. Indaba kaShembe ngeke uyazi. Shembe enye inhlobo izinto ezazaba khona emhlabeni. Shembe yakwazi ukungena esibhedlela. Sokukhuluma ukufa. Ubaleka odokotela bayamazi bambone ubaleka odokotela ukuthi athathe isikele akuhlize yena. Aphinde akuthunge yena bese uyaphila. Ngoba uShembe umthetho wakhe ungukuphila. Sengiphetha ke bantwana baNkulunkulu. Uyabona lento kaShembe njengoba iyimfihlo. Uma ikuhlula oyishiya nje iyimfihlo. Uhambe ekhaya uyophuma uthatha umnazareta wakho noma umthifu. Kanti emgibeni nomgibe. Ufaka drop kufanele ufake drop one drop. Ngoba wenze njalo ungahluphi phakathi kwabangcwele. Uma usubona futhi phela othatha ijazi lakho lokhona nomnazareta wakho ufike ugaxe wardrobe yakho noma emgibeni. Phumula uyidlela amatshwala. Udla konke nezinemfu. Mhlawumbe uShembe kambe into sathi uyophinda ukukhumbule. Ngoba mawona wena uyakuliphi izulu mhla uhamba. Ngoba sila sosezela izulu. Mawusukhathele ke ukukholwa la ekhaya. Mina ngiyabona kungcono ukuthatha into zakho namasakana akho uhambe uphumule ekhaya. Khumbule goli inkosi. Shangoshembe uyokhuphula bese kuqaqa lenkungu. Khona inkungu esithi abaningi la. Khona inkungu esithi abaningi. Uyabona mangabe awenzile. Ufika lapha ucele. Ufika bacela abantu kuShembe. Baba. Sicela uyonikelisa abantu. Make bese ngithi mina inkosi inibusisa. Make kwakhona osukumayo ishwashu sothi usukunyiswe uyena. Ubona abantu bakhula kakhulu. Uzocelani kumina ekseni? Cha wena umuntu usukunyiswe ubona wena kodwa amandla wathole kuShembe. Futhi le ndaba abantu abalwa nomnazareta wasePleni ungathi ibona abathi abukhule ngamandla. Mawaqala walona le ndawo yasePleni. Untombelo vela eyobhabhatisa inkulungwane nezini. Landi ibandla kaBhombela. Amen. Bese uyakhula futhi.
sengishaya amanzi okugcina bese ngiyophumula. Ngoba imaningi ningaka lapho. Akekho uzohamba ngaphethe lutho, wonke umuntu uzohamba ephethe. Nkosi yamakhosi. Abantu baxakekile, abantu bahluphekile. Abanye bayasindwa into eyithize. Kodwa ngiyacela-ke ukuthi ma ephuma la umuntu makhona kade kumsinda akohloze kusalila. Nkosi yamakhosi. Njengoba omkhulu useyikhuphuka intaba yenhlangakazi. Kuthiwa wayikhuphuka 4 kamayelisa. Ayofika phezulu wayenza le mkilingwana ayenza la phezulu. Wathi mayesehla kuyona wasebatshela sebefica ukuthi ngikhuphe ngomfo kamayelisa manje sengushembe, ngeke sengushembe. Amen. Okusho ukuthi ushembe igama lokuphilisa, igama lokusindisa. Amen. Bese sicela-ke uNkulunkulu asilungisele inhliziyo nonembeza. Bese phakathi kwethu kuheleza umoya wokuzwana. Amen. Singabi khona isikhundla esibangwayo. Futhi noma sigcoba singagcobi kakhulu. Yebo. Singagcobi umgcotshwa phezulu komgcotshwa. Yeah. Bawenza njalo ubuyela isonto wakha impi. Ngoba ufika kamuva akabese mhlonipha lo mdala. Bese wena akala umsebenzi kaNkulunkulu. Kuzokwenzeka nje intambama namhlanje. Angifuni ukunaka umsebenzi kaNkulunkulu ngesikhathi sami. Wabona la setamko ukuthi kusho ukuthi ungihlulile. Ngithandeni mana zathi khona ngizothanda uJehova. Usuku sesengizile. Sizobala inkonzo yethu manje ngesabelelo samashumi ayisishiyagalombili nane. 84. Sizocela umshumayeli uLuthuli waseSambolo asihola ngesabelelo inkosi Moses. Azodela. Nkosi kusipha manje. Amen.